kwezinye indawo bathi ingqemu, ngiyazi kwezinye indawo bathi insanga, kuya ngokuthi ke wena uzositshela nawe njengodolo ukuthi ukwazi ukuthi yini wena. But iyini yona insanga le noma isikelehu noma ke noma ingqemu le. Kuze ukuthi umuntu abone kahle. Yes. Amehlo asebenza njengamawele. Okay. Kufanele ukuthi mefuna ebona endaweni ethile aqonde lawa amehlo. Mengaqondile amehlo uqala abona izinto ngazi zimbili. Okay. So ingakho kubalekile ukuthi amehlo aqonde so that isithombe esokwenzeka engqondweni yakhe kuba isithombe esisodwa. So ingqemu kusokuphambana kwamehlo. Eyinkathini eziningi ke ukuphambana amehlo kungenza kuse ihlelo lodwa kuphambana liye ngasekhaleni. Okay. Kube lodwa sometimes kuba amehlo awu2 aphambane noma ashintshisane ubona uqondile sekuphambene leli ngaqonda kwaphambana leli ilokho okujwayelekile. Kwesinye isikhathi ke ukuphambana kwakhona liphambana libheke ngasendlebeni. Kungenzeka kube lodwa nakhona futhi kungenzeka kuba u2 kungenzeka futhi ashintshisane nakhona. Enye futhi ingqemu elinye liye phezulu elinye liqonde noma linye phansi elinye liqonde. Lokho kuthiwa yini ingqemu konke lokho ukuthi liphambene. Into esingathatha ukuthi isifo noma kuyinto enormal nje. Ingqemu ukhona abantu masebebezele bebe nayo. Okay. But kufanele at least by 3 months iphele. Okay. Ngoba ihlo lisakhula ngoba ukubona vele njenga yonke into emzimbeni siyafunda ukuhamba nehlo liyayitraina ukubona. So kwezinye inkathi ingane encane kizalwe ingazi sinengqimo ezinye zizalwa zikahle. Okay. But lokho akuyona into esifanele si accept ukuthi umuntu from 3 months esanengqimo akuyona into enormal. But okunye phela kuwufuzo.